We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game ithina side sesekutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game ithina soft sesekutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game ithina side sesekutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game ithina soft sesekutshela ngempela. Eyo, next olandelayo kulo mdlalo esudlalayo, ibhomu lenkansi alpha phela ithina sesibithayo. Sonke sibheka phansi, ngifuna ukubona ogolozayo odlala umasixoxane, 'cause Chirac yasifela ngami mangibambe imaki ingozi soko ngazomesa nami i-confuse isangoma, 'cause lo mlilo awukhuleki. Skiti. Hayi, indaba zoskiti ngenani, madoda? Awukazi. Ngoba bese ngikutshelile nje, mfethu, ukuthi mina, mfethu, angifunde ngihlanganisa nalo out, mfethu. Uvele umlethelani la endlini yami, mfethu? Sithini, mfethu? Lo bha ufunani la endlini yami? Wa phela, mfethu, sigaxele sobabili, mfethu, akagaxeli. Indaba Ngize ngalokho, ngize ngalokho, ngize ngalokho. Yizo lezo. Bafu, uyazi ukuthi le mpahla mina sengiyayixegela, bafu, indaba yobugebengu. Uyazi ngiyayixegela, bafu, indaba yobugebengu. Uyakwazi lokho. Ngilimale kakhulu, bafu, mina. Ngena, mfethu, endlini. Ngena yami, sinichazele. uvula isicabha, mfethu, vala isicabha endlini yami. Yabo indlela engishawe ngayo. Ah, mathi ngimela, mfethu, hlalani phansi. Yizo lezo bona. Sekumele shift futhi kazi. Madoda, njengoba ngitshela, lalelani, njengoba ngitshela. Siyashift. Mina, bafo, angikhulumi nabantu. Bafo. Uyazi sishawe nawe sobabili. Lalela ima nawe, ehlisa umoya. Sishawe nawe sobabili, bafo. Usuzomletha la endlini Ima yami. ngitshele baba. Buku uyazi umasketi ngisho wenzani. Uzowuphebeza. Obvious uzobuya wena ufuna ukubuya. Vele, bafo, umasketi unaso isibindi, kodwa bafo, mina ngiphelile, bafo, into. Lalela Ngishayiwe, bafo. Yabo nami nje ngithola la ngiphelile. ngishaye ikholani. Ngibholile, indaba yokusebenza umsebenzi. Yaba. Yabo. Ngiyakuzwa kodwa bafu ngiyakubuka. Asibangene game ngamanye kabamagalelo manje ngamanye amandla, bafu. Cha bafethu, bukani bafethu. Madoda. Wo, inkinga ila. Ayikho into ethi awungifuni yona. Ngiyezwa. Yebo. Ngoba uthi wo. Ningilalelisise Awukazi madoda. uyithole le nduku esiyitholile. Mfethu, bafo. Awuyitholanga le Yanto nduku siyangixaka esiyitholile, nami, bafo. mfethu. Ngathi Awuyitholanga ubeshawa le lapha. Awushawanga. Ungathi ushaye, Awushawanga. Wo, wo. Uyayizwa leyo nto? Okokuqala, inini enangifonela, madoda? Ngoba manje ngizongihlasela la endlini yami. Hey, la lalela. Isikhathi. Inini enangifonela, madoda, nangitshela ukuthi senifuna ukusebenza indaba Ya, manje bafo, kodwa phela manje sezishubela. Ngoba nana nisizona igebengu eyikelekele la, iyasetshenziswa lento, ngena ninambe nibone kwenzeka kanjena, bafethu, idawa nani. Ndoda. Oh, shuthi. Ndoda. Hayi, akusebenze la, Yazi madoda. ukuthini? Shuthi bekumele Lalela. sikhiphe nawe shuthi. Lalela. Ngoba manje uyabona Myeke, ukuthi lalela. ijumpile. All right. Ngoba manje Ukuprove point, asenzile. ngiyabuya egaming ngoba manje usungitshela ukuthi ngisigebengu esingenangqondo. Ngiyabuya Yabo. egaming. Ngifuna lokho, Maskito. Nazo. Lalela, lalela. Cha bo. Lalela, lalela mina. Njengamanje into ezokwenzeka sisebenzela phansi. Ya. Ukuze ngiyifuni mina inkinga. Njengoba ngitshela sengiphumile kule nto, ngiphumile. Kodwa amagama Ngizongena lapha manje ukukukhombisa ukuthi angisona isigebengu esingenangqondo. Bafo, asimgcwazele lo. Uyezwa? Phezu kwamanye Lalela. amagalelo. Ngifuna sisebenzele phansi. Ya. Yezwa, nizozwa ngami. Ima ngithi mina silele siyalala. Masivuka siyavuka, umaskiti uhambe obhebeza. Phela ukumaskiti awuveli every day. Awuveli every day. Fanele ube uqwaqwa manje umaskito, madoda. Njengoba ngikutshela. Nywi nywi every day uya. Lalela, sikwi-risk njengamanje Nenye njengoba into, siphila. wo. Sikwi-risk njengoba siphila njengamanje. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game ithina side sesekutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game ithina soft sesekutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game ithina Ngihlale phansi, hlale. Qinile, ngazuthi udla ubhontshisi. If you don't hear their drops, then this is not a true exclusive. Ufuna ukuthuka ubamba i-mic, ngiphethe izinto zama. We die for my dogs, ukuze usumo jo ngiyabafela. Accuse tight, ngiyakutshela, jimisana ingoma 'cause idinga i-beef beat. I'm not easy to defeat, I'm a devil forever, nekhosa yeva ngoba uphuza ikhasi light, etshela ukuthi ulayithile like unakuthi nami ngisengisajwayisile, udinga amanzi siyaphambili, shiye umrepha omile laba sebevumile. Angikhumbuli kodwa ngicishe ngihamba. Hayi. Yeah. Hola. Hawu. Yeah. Kamba kanjani? Lalela, hlala phansi. Usushayile number 2 usukhululekile, hlala phansi. Ungathuki. Asazi. Ngithi ngibonge ngesmile. Buka ngibumbuka. Madoda. Ekhoneni lakho. Umoya. Lalela, Wenzeni buka. madoda? Sini isiphethu sakho. Uphetheni la? Waze wakhululeka bo. Usendlini yakho la kumnandi. Madoda kwenzakalani? Ah, ushayela noxamu. Ha ha, thatha leyo lakho. Uyahlanya. Amadoda, Lalela, madoda, madoda, madoda. Umsindo lalela. Usujule kanjani? Relax. Lento ngifuna senze la. Amadoda, calm down, relaxani. Buka, khona ifoni engiyibona lapha. Awungithathela leya foni. Wenzani? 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 Wazujwayela kabona sasobathini. Ila. Uthi yazi ukuthini uyajwayela. Usebenzisa iphi ikadi wena? Iphi imali? Iliphi ikadi olisebenzisayo? FNB. Hlanya, Madoda, madoda. Transfer. Hey, Transfer. nangu FNB. Vula la transfer. Wacabanga ukwenza into uzobona. Uzobona. Wazujwayela kabi. Yazi vula le phone. Vula le phone. Uxamu uyabancancaza. Kufanele Ngathi isende. zoba ncane. Thatha la kufakela i-bank account. Ngena kwi-app manje shit. Ngithi wena wazi i-app yakho. Hayi yini? Aha, setha la, setha la. Wena la. Setha la. Faka u2K. Yabo lo ngifuna sifakele noma u5 blocks. 2K. Futhi yazi ukuthini imillion. Unani imillion? Amadoda, madoda. Imitha Letha la. wena. Utha la. Umbheke. Le bank account yami yajwayela. Ya. Yajwayela. Mhm. Nanso ke nansi. Hayi. Unemali engaka wena. Uzoshiya imali wena wena. Hlale sikhuluma nawe kakhulu. Isomoya. Faka iphini. Faka iphini. Lalele Hey, faka iphini. Ujwayela kabona. Ngesizwe ngawe wena yazi. Faka iphini la. Yabo lesohafula ngani. Naso letha la. Letha la. Uyibonile ivulwa kanjani? Letha la ngishaw approve. Ha, yami. Baba, hey, Hey, phone hey. Sasitshele yazi. Kwale phone sihamba. Tshela kutshengisa ukuthi ivulwa Vula kanjani futhi futhi. ngiyibone, vula ngibone. Vula phambi kwami ngiyibone wena ifoni. Ngeke kwenze lutho, kunyathela ujwayela kabi nina le imuli. Nxanxatho kwalakho. Yabazo maski. Vula le phone yakho. Vula ifoni ngifuna ukubona. Ah, uphine lula kanje. Ya. Uphine lula kanje. Ya. Jwayela Jwayela, thatha lela costa. Masimu. Uyabancancaza. Uke ulinge uthi inkente. Uzobona. Phuma. Uzobona. Ukuba ngumsindo uzobona. Hey. Shit. My lord. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game it's in a sight, sesiyakutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game it's in a soap, sesiyakutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game it's in a sight, sesiyakutshela ngempela. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game it's in a soap, sesiyakutshela ngempela. Hawu mama wasongilela kanje manje mama konje. Lalela nginalo ubuhle bakho. Yazi ngikhathele ngiphuma emsebenzini Lalela besingakulungisa ukukhathala kwakho mama sihamba ngendlela. Awunike phela ithuba mama at least ngikwazi ukuthola nendlela. Ngoba Sizokhuluma usungasakhathela lithi ukhathele nje. Ithuba kuphela engikucela ngumfana omncane. Kuphela. Mina abafana nimane ungangithinti. Ungangithinti. Thintani sikwenzile lokho. Nkosazana ngiyacela abantu ungiphe noma inamba kumndeni. Inamba nje ngabe sengijabule kakhulu khona soqhuba nasemoyeni ngoba ngiyakubona ngathi ukhathele uyaphuthuma okwalesikhathi. Ngizwa phela nkosazana uyabona nje ukuthi ngiyayicelela ngiyancenga nkosazana. Ngiyacela. Awazi wanginaka bo kodwa ngicela ungibuke emehlweni. Ngiyayithanda inkophe zakho ngicela ukuyithenga 10 much more. Ngiyacela bandla. Ngiyayicelela nkosi yami. Ngiyayithola kodwa. Yabo njengoba ngisebenza okusho ukuthi ngiyayi-afford. Yes, bese ngathengelana kodwa ngithole izingijabulisha kube kuningi. Awu kodwa ntokazi ngizophela. Awu kahle kahle vele akawufuni inamba yakho. Hayi vele not like bengikushela bengidlala futhi. Hayibo, ungazongijwayela kabi wena. Nangumuntu bo usunuka nomlomo njalo nje uzongibangela isicefe. Hayibo, ungihlola yami. Uzama ukubaleka umuntu sesifikile. Futhi ngicela ungisize. Sizobani? Sizobani? Siza kanjani ngumlomo? Ngizokusiza kanjani ngumlomo? Ngizojwayela kabi wena. Yazi kufanele izinkophe, ufake ngisho inkophe myeke. Nangelinye ilanga bazosijwayela kabi. Uma sinishiyela nina nesibampela ngazosijwayela kabi. Hamba la wena. Hamba la. Nayi lento yakhe lese. Tell me I'm a king of this year, isn't it hot? Give me that beef, my cookies so fast. They know the dope is ill, so I'm a king in this game. Who wanna face me? I'm ill. Who wanna test me? I Hey, fuck wena. Fuck wena. Fuck wena. Exclusive. Listen, yo, we the best, oh, flow is so sick, so bathi nginama-arabic shuthi vele yami sick dog. Yimi la, mina velo tight la. We make it rain, I'm a cannibal, I bring a pain. Bafake ibhomu lenkani punchline, bengikhumisela straight line, ngifake i-rule up, shuthi ngiyabaqondisela. Thini lo, yeka ukubhayitha bitch and do your thing, ho. Him or this or yini naba work for. This dog can't bite alone, kushuthi Illuminati. Join uLucifer, ngibona uphawu, then uskime nathi. I'm living in the sky, I'm rapping with the stars, bitch, I'll eat you, spit you, phinde wenze issue. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game it's in a tight. Ukephi kanti? Kade ngithe ngihlangabeze. Hawu, sengize ngasuka le e10 sengila manje. Hayi, saleni seniyeka, yekani ningasese. Sengizoyihambela vele, sengila ngasesangweni. Ngiyafika ekhaya manje. Alright. Okay. Alright. Sure. Lalela wena, ishilo khala sikhona. Thola kabi, yazi umuntu wena. Asijwayele kabi. Lezi zinto lezi ziyaphuma. Watshela abafana basekhaya, bazonibamba abafana basekhaya. Bazonibamba. Awema. Bathatheni kuwena mfethu? Isikhwama nefoni. Nefoni? Nenwele zami. Hawe ma. 3000, 3000. Mfethu. Ima mfethu, manje kuphi ekhaya mawula? Ekhaya iseduze nje, into lapha phesheya, le lapha phesheya. Hawu mfethu, uzobanja usufile ngasekhaya. Sengisekhaya. Okay, asambe ngikuphelezele mfethu, asambe. Ngiyabonga futhi. Asambe. Ngiyabonga. Hayibo. Kwaze kwabhede emolweni. Ayisishintshile imolweni. Hayibo mfethu. Isishintshile. Hey. Ih. Abanye abafana ngibazi. Ophi? Bashone ngala. Bashone ngala. Obvious phela ukuthi uyazi ayikho indawo ngala. Bangaki? Bawu-2. Napha, oh napha. Action. Uyabona nje, oh, umuntu kumele avele abe nobhushu wakhe. Mina owami sengiwuthengile. Ngikuthenge namhlanje. Musha sha, uthole nje ngo-240. Sikhathele phela, singaphela yilabafana. Hayi, mina ngiyakuchazela, kuyona ningamemeza umuntu lapha emgwaqeni, ngiyophuma nawo mntakama. Anginandaba ngisho ngabe hayiza bani, bahayiza kuphi, ngizophuma ngoba phela ngeke dlale abafana, kuyomele sishayelane amakhwelo okungcono, sibahlanganyele, ngeke bazosiqeda. Hayi, ngiyakutshela mina ngizovuka nje kusasa ekuseni, ngicela abafana la egcekeni bangilozele wona ngegranda, ngifuna ubanyezele, ngifuna ukunqamula ikhanda, nginqamule izandla. Hayibo, oh, isibindi ngiyosithola khona, ngeke phela singadlala labafana ngoba babhizi, abakhathali. Ah, makoro wami. Avela njani makoro? Mkhulu, makoro, makoro. Tena makudenga makoro. Flying fish. I'm like I'm a flying fish. Yeah, flying fish. That's a flying fish. This money is fake money. No fake baba. No fake mkhulu. Fake, I can see. Mkhulu, see no fake no. Baba, his money is fake money. Mkhulu, why fighting? No, Baba, his money is money. It's fake money. Hey, fuck, fuck off. Let us Fake, flying fish. fuck off. Mkhulu wenzani manje? Fake money, money wasn't just mina. Awu. I'm gonna fuck you. Hayibo, mkhulu. Fuck. Hayi sure bafo, right. Hayi no, ngikrend mfethu. Hayi no, sengehlile ngila esitobhini, ngibheka phansi. Yeah. Okay, uzongihlangabeza noma uzothumela? Hayi no, I think ngizobona ngayo sosha. Sharp. Sure. Hayi okay, kulungile. Ngizobona ngawe la. Oh, ngiyaphila nami. Oh, right wena. Hayibo, ngaze nganyanya nje mina, ayikho into engiright yona. Ngithi ngiyafika phela la e-police station. Hayibo sis, bavalile amaphoyisa la emolweni, sacabanga kanjani nami angazi. Eh na. Angithi nje bengiyolungisa indaba yaleli yacala engangithe ngizolivula. Ey cha, nawe sisi uyashesha bo ukukhohlwa. Hayibo. Eh na, igcine ngingalunganga. Yabona nje sengivele nganyanya phezu kokunye ukunyanya. Kwaphe bengiyitshelile ukuthi ngizoyilungisa lento ilungiseke osukwini lanamhlanje, ukuthi manje into engizoyithingi le nami angazi. Hayibo, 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 hayibo. Azangigila amaphoyisa. Sawubona bo. Hey, wamuhle umhlaba sesihamba. Hayibo. Betheni la. Betheni. Letha. Imali. Anginayo imali, ngiphethe ifoni. Hey wena, ngeke ungitshele ukuthi awunamali man. Hey wena. Awe ma. Ngenza isilimi imali. Shit man. Imali yama. Hawe. Kwenzakala inkosi yami. Usho uthatha ifoni nemali. Ubhuti lo shona le. Yebo. Hayi noma Uphethe kuphethe isibhamu. isibhamu. Phethe isibhamu. Hayi futhi man. Uthole imali le. Baba Sina uthole nefoni kusisheshana. Buka buka kasi. Profile pic ithini, ufake bakuwe Oh. Buka ufake ibabaza, siyamudla. Hayi vele siyamuthuka, buka. Ho. Igazi. Thende Skikiki. Skitos. Yazi noma sihambe uncinza kakhulu ezweni, asambe. Ekasi. Ngiyaninze kakhulu. Yashisa insimbi, asambe. Siyasebenza kuya. Ngeke ngikhathele mina manje. Nongazi asihambeni phela, ngiyafuna ukubabona labafana wasewuma manje. Okay, Hayi, kulungile. ngeke ngikhathele ba. Kodwa yena Nongazi, ukhumbula ukuthi into ebalekile ukuthi ngibone labafana, ngifuna ukubakhombisa ukuthi mina ngubani kabalele ngane abayithintile. Please, ngiyacela Nongazi, asihambeni please, please, please. Asambe mntanami, asinenge mntanami. Babengijwayela labafana lapho. Angifuni lento yabo le. Kade ngangibatshela angifuni umuntu ozothinta ingane yami, abangihloniphe njengendoda, ngiyindoda mina. Akekho unoyedwa indoda engangihloniphi mina lapha endaweni. Uyabona ke wena, sizosebenza kakhulu nayo ingane yami ngiyiphele. Asihambe ndodakazi, asihambe ndodakazi, asihambe ndodakazi, ngiyamezela. Bona futhi mntababhungu. Awumbize futhi. Ushaye nomkhwela. Yes, ezabike les. Yes, Bono. Ah yes, macaleni noshayizise phela. Hayi yazi Bono bonke shayisa manje. All right, macaleni. Correct. Ungahlala kubonga isikhathi. Nasebenzile sinje. Ngikhathi ukhuluma nenkanya ngoma. Ayish. Obani laba kubizayo? Ochili. Ochili, ngibona kanye la bengibafuna nje. Wabafana, wozani. Wozani la, ngifuna ukukhuluma nani, wozani. Wozani, ngifuna ukukhuluma nani nini. Uyawazi usiculwa inkanyamba. Ah, nako kuyabezwa. Yabezwa bangani wakho bengibiza nkanyamba, shuthi wena uhamba ubatshela ukuthi ngiyathetha mina la ekhaya. Ah, inaba nje bengibiza ngenkanyamba. Uyayazi ukuthi isilwane esinjani inkanyamba? Wozani, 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 wozani. Wozani, wozani, wozani. Woza, woza. woza. Ngifuna ukukhuluma nani nayingane. Yeah. Yini le ngiyizwayo ngabantu? Kuthiwa nibamba abantu inkunzi. Ah mama, eish. Hey, lalelani, ngiyanitshela nizofa nibancane. Wena-ke nje awubuzwa. Buka nje ikhanda lakho lichaza konke ukuthi nje uyayenza lento. Niyibambelani inkunzi bafana? Niyibambelani. Uyazi ukuthi nizofa. Baphelile anobuza kwezinye indawo, ngiyakutshela. Wena-ke ngeke ngungcwabe. Wena uyofumana noplastiki omnyama lapha ya. Fake phakathi yokulahle wena ngoba uzwa mina ngikhathele wena. Wena umwakabani wena? Umwakabani? Ngowakanyatikazi mina. Nyathikazi kuphi? Khona ngala ngaserenk. Bayazi abazali bakho ukuthi ubamba inkunzi? Eyi cha, kungabe ngibaqambela amanga. Lalelani-ke nginitshele, abantu abenza njenganani abakhuli. Uyabona lapha eLangfontein? Kugcwele ontanga yini. Yonke indawo la kungcwatshwa khona kugcwele iy'ngane. Yini anizo. Esikoleni? Uyafunda? Ah, ah, ah. Yizwa-ke dade. Awungitshele ngamanzi ugcine nugeza-ke wona ugeza inzipho unquma inzipho nje ube muhle. Wathi ish buka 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 iy'thende zakho zihlaza tshwe ngathi uphuza amanzi ensangu. Uyabona bhekani into oyifaka kuzona. Futhi ke nje wena ke nje ububomvu nje laba abangcono bamnyama nakuba mnyama. Wena uzovela ufane nodolo ongcolile ngoba awufuni ukugeza, awuzwani namanzi. Mina ngikhathele wena. Awu kodwa ma ngiyageza. Nini nini? Ngicela ungibone ngigeza. phambi Amazinyo kwakho, ma. buka amazinyo anjani? Ayela, ayela. Yini inkinga yenu? Niyahlupha, niwuhlupho nasemakhaya nala emphakathini nizofa kodwa engizonitshela kona. Uyangizwa? Wena futhi ungangingeni emlomeni. Angiyona intanga yenu mina. Ngikutshela. Angathi uma ngikhuluma nawe uyakhuluma. Ngibeka uthi ubhobho nawe ubeka uthi ubhobho. Sezwana? Ngoba ngizokuvala ngenkulu impama. Uyezwa bhekani? Vele kade ngagcina ukushaya wena. Nisuke niyaphi uma nihamba nobathathu? Siyodlala isnooker. Isnooker? Yeah. Kuphi nendawo? Eish, ngakhona nje ngada phezulu ngase. Iphi imali? Ngikhombiseni, khombiseni imali. Eish, imali sekhaya nje. Nizophinda nintshontshele abantu iy'mali zabo abantu bayavuka ngovivi bomnyama baye ey'tolo bayosebenza nina niyabathathela yini inkinga yenu? Nizoboshwa, nizofa. Phele ngani? Ngeke nje futhi kube khona umuntu onikhumbulayo. Ungamkhumbula umuntu ontshontshelayo? Uyakhumbula ukuthi kulahleka imali la endlini ukhona wena bhekani kungekho muntu. Ishonephi leyo mali? Ah ma ngiyazi lo mali. Uyabona nje ubungitshontshela la endlini nasemgwaqweni uyantshontsha. Mina ngeke ngiphikele mntanami. Lo mali Ngeke ngiphikele, ngeke ngiphikele. Uma befika la ekhaya ngiyabatshela ngithi thathani nangu umenzi wokubi. Niyabona-ke abantu abami njengoba ningibize nangenkanyamba. Sengiyinkanyamba ngempela-ke manje. Angimdingi la ekhaya ngifuna ngiphinde nginibone. Hambani. Ek, ngingaphinde nginibone la ekhaya. Hambani, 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 hambani. Wena, hamba endlini, hamba ugeze, hamba ugeze, hamba ugeze. Hamba ugeze. Hamba ugeze, hamba ugeze. Ubabukani abangani? Hamba. Hawu. Shiya utshele izingubo ey'nuka insangu, unuka phu. Ugwayi, geza, geza, othi kubekela amanzi. Mina-ke njengoba nje ngakutshela le nto ukuthi ngiyakuthanda yabo so manje ngifuna nje ukuthi ngiphile nawe sibe right yabo leyo nto leyo. Manje wena ngeke wenze njengalo munye. Hhayi ngeke mina ngiphathana kahle wena udeserve ukuphathwa kahle phela yayibona leyo nto leyo. Yini nezongenza ngibe nesiqiniseko sokungiphatha kahle ngempela? Uzobona phela ngithi kuthiwa kubo into kubonakala ngezenzo so nje ngizokunikeza isikhathi sakho ube right ngikufonele ngikucheck ukuthi uyaphila yini ubuze ukuthi ushoda ngani as phela uyintombazane kumele indoda ikunakekele angithi mina ngizokunakekela kahle hhayi ngokuthi ngikuhlukumeze. Ngcono-ke. Shuthi uzongikhipha shuthi yabo. Eh uyathanda ukukhishwa angithi? Ehhe. Oh, hhayi ngcono uthanda ukukhishelwa kephi? Hayi bayitolo phela ama-restaurant. Ama-restaurant? Eh. Ah, shuthi nje wena ufisa nje ukushaya i-fogging life. Hawu uyabona. nje. Bengakushayisi into baba wakho. Lutho, lutho nje shame. Yabona nje futhi. Hayi akulungile. Kade ngizama ukukufonela ngikuthole efonini yakho. Ifoni bengingayiphethe. Awuyiphethe ifoni kodwa uhamba ukwazi ukukhruza namanye amadoda la. Kodwa mina ngiyindoda yakho. Angikutholi efonini. Hawu umngani wami nje. Ngiyizwa ke mina leyo nto. Wena uhamba ukwazi ukuhamba namadoda la mina ngingakutholi efonini. Ubalo wefethu ubani wena? Uyangazi mina. Hawu umngani wami. Umabhiza. Uyangazi mina ukuthi nguba amabhiza. Ususengimaziyo. Ususomazonga isilima wena amakepisi wena ususomaziyo. Hawu, Eh wena ungena emotweni. Awungena emotweni Hawu wena. umngani wami. Umngani wakho usanda kwenzani? Umngani wami kusama ikho into enzala. Manje uhlekani iyakuhlekisa iyakujabulisa yonke lento le ungenza isilima. Wena indaba ungijole kabona. Indaba ungijole kabona. Wena abazi abantu awubazi wena. Wena abantu awubazi wena. Unganjani manje wathi kusakaze ngempama manje? Ngiyaxolisa bafo, ngiyaxolisa. Ngithangena emotweni wena. Ngiyaxolisa umngani wami ngempela ayikho into enzala. Manje uma kumngani wakho? Ngiyacela wamenzile ukuthi umngani wami. Ufanele uhambe cruise naye la ubuka lonke lizwe. Cha, ngiyaxolisa. Ungenza isilima. Cha. Ungena emotweni, ungena emotweni. Ngizodila nawe kahle. Hawu ngiyaxolisa nje. Ngiyaxolisa mfowethu. Usuyaxolisa manje. Athi ungenza isilima la. Hamba uyajola la. Uzwana naye lo sisi. Ususoko ozwana naye lo. Oh manje fanele ifoni yami mina emakhulu zami akaba answer. Ngithangena emotweni wena. Shit. Eh? Ngiyaxolisa bafo. Uyaxolisa. Sukuma phela manje uhlaleleni phansi. Ithi wena dupensa la nentombi yami wena. Eh? Aselwe-ke manje njengamadoda. Hayi bafo ngeke ngikwazi ukulwa nawe. Ungidla ithende angithi wena. Angeke ngikwazi ukulwa nawe bafo. Asenzi lutho bafo. Ngicela. Lalela. Angingaphinde ngikubone nentombi yami. Angingaphinde ngizwe kuthiwa khona ikhole engenile entombini yami efonelwe uwena. Uma engaphinde ngakuzwa lokho, cula amagugu kini mfana wami. Uzongazi kahle. Ayidlishiwe-ke bafo. Hamba la, fusek. Wena ngena emotweni. Jwayela kabi uhamba uhamba nalapho sikhotheni bakho lengingabazi. Ngena emotweni. Ngijwayele. Wena wenza sure ukuthi mfana wami akuphinde ngikubone la. Ngijwayela kabi wena, ngidla ithende. Ngijwayeza nosikhotheni bala eroundini. Ngenza isilima. Jwayelana kabi. Mina nje niyajwayelana kabi. Awungihloniphi wena. Uzonethezeka kanje la kini la. Kini la wena bayabakuthenga wena. Bakabakukinya wena. Bakwakinya wena. Bakwakinya wena. Bakwakinya yini wena? Aphethe Bakwakinya. Aphethe Aphethe lutho wena. Aphethe lutho wena. Aphethe Aphethe lutho wena. Siqala siyagoqa. Sijwayele. Letha Nebhadi nje namhlanje. Hey, mfana Menzani? Ngibeka phansi, ngibeka phansi. Hey, ngishaye phansi bafana. Menzani hey wena? Hey. Iphi imali? Yeah, Iphi imali wena? Iphi imali? Iphi imali? Iphi imali? Eh wena Yekani, man. Uphatha ifoni kuphela. Yekani. Iphi imali? Kuyadakwa nje wena kuyadakwa. Yekani. Eh wena kuyadakwa. Kamyeka mfana. Kuyadakwa. Yayi. Kamyeka. Hey, I need you to come fetch me. Person I needed to fetch me isn't coming. I'm in Molweni, I'll send you a location now. It's none of your business. Just bring the car, come fetch me. Okay, be waiting for the location. It's dark and shit could happen. I need you to come now. Alright. Waiting. Did you get the location at least? Alright, make fast. Yes. Yeah. Malungu. Bakini milungu here. Inwele Yeah. zidla, Balokhu bangumsindo wena. Yazi, hey, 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 Ufuna la emolweni Balokhu bangumsindo. Ufuna la emolweni. Balokhu bangumsindo. Eh, What is your story? Tell us your story, man. Fucking Mlungu. What do we have here? You Mlungu, just chewing chips. What are you chewing? It's your phone. You only have a Yes, phone. your You only have a phone. phone. What are you Yeah. chewing? Let's allow wallet. Wallet. Hey, hey, hey. Take out the wallet. Hey, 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 take out the wallet. Take it out. Yes. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. You wena, hey. Letsa la wena. Letsa la. Letsa la wena wallet. Uzala. Zwile bo mama bamemezela. Eh, mosquito. Abanjani? Yes. Bathini? Awuzivi maye bafo usungaze ungenzele nje mata ngishaya ukuthi kufika mosquito zishaka. Sibamba inkonzo engikuthena. Eh siyasebenza. Hayi, kuyindaba manje wena. Yini sesibamba uma. Awunawo lo wallet mfethu. Ah, wallet kaqoqa. Kodwa ngibona ukuthi wena uhambe no wallet kaqoqa. Ngiyibonile leyo nto ukuthi wallet kaqoqa uhambe nawe wena. Hayi bo bafo. Uneshoda likhadi lalo yaqonqa. Yini le? Musani lokho anithi ngiyambona nje. Sibamba iphoyisa ma gents. Sibamba iphoyisa. Lalelani-ke mina-ke mina lo lethu. Bafo watho wethu manje wena sisathe kuqoqa futhi indaba. Ngiyaxeka. Uxekani? Mina niyibambe ngaphandle kwena. Hayi bafo ukwazi Okwena lokho ngiyaxeka. Manje bafo lo wallet nje ubunika mina uma bangibona ama fingerprint ami Angazi. ngizothini mfethu? Ngizothini mina Shuthi mfethu? siyenzani sobeya nje. Fika uqoqa uzocosha shuthi alright. Kodwa nibambe iphuza nibambe. Sibambe iphuza na ubukhona nje mfethu. Ima mfethu, uba uthathile uwallet. Vele mina kule location sengiyishintshile sikhuluma nani. Uyishintshe kanjani? Hawu ungayenzi lento ungabali. Ungabali. Hayi, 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 awukami Okay, ukuhlomela. bunga yazini. Mosquito Ngithi kuyicabanga ke lento ngekhaya. Bafune sure ukuthi uyakini ungenzi into engekho. Ngiye ekhaya. Hayi, ungenzi into engekho. Ngiyanitshela nje ngiye ekhaya. Ngitshela buka lento. Ngiyayibona. Ngiyayibona lento. Phuza mfethu. Yeah. Oh, shuthi hayi. Angazi ufuna ukuthini. Bafo kodwa mfethu ubuke lalela. Kukona konke sisonke. Ungayenzi into engekho. Asikwazi usitshotshe sonke futhi bese uyabaleka. Ngakho konke kodwa masijumpile ijumpile. Bafo iphoyisa leli bafo. Yabona. Ngiyakwazi nami lokho kodwa phela ukwazi ukuhamba. Sisashawa. Abuya uphebeza ubuka. Manje iphuza. Mina ngisha ngokedanyane bafethu zwana. Abaka yabo nje indaba yokuthi manje mina sengizobanjwe igwegwe manje ngifake ozankosi angiyifuni leyo nto madoda. Kodwa phela lokho akusho ukuthi kufanele Lalelani ubaleke. okay mina Lokho akusho engitshele ukuthi kufanele ubaleke. angibaleki. Ngiyoqambalala ekhaya. Yebo? Cha, balala. Awuthi ngiyoyicabanga kahle lento ukuthi ngingenza njani. Ngingenza njani nami, yabo? Futhi kuyimanje nje sikhuluma, yabo? Bengithi ngizonitshengisa i-surprise yenu ukuthi hayi hey. Hayi bandla ayijumpini. Futhi yazini ngiyibona. Ngiyolala bra mina bafo ngikhombisa elinye iside bafo engalazi yes. Bra ungayenzi leyo nto bra. Akulungile bafo baleke yes. Wazi ukuthi amacala alandelana wezani. Ngilokhu le message yethu. So ithini lento? Mfethu imali mfethu. Phuza. Manje kusho ukuthi isitori sithi sifunwa amaphoyisa-ke manje amaphoyisa kuthina wonke futhi yabo nje sibambe iphoyisa kanje amaphoyisa kuthina mfowethu. Azini bafo. Yabona nje Mina mfethu, yabo. nginoplan bafo. Yabo nje Asimane mfethu. sigoduke. Semakithi siyodla mhlawumbe nengqondo. Khona nomuntu ezokwazi bese ukucabanga kahle ngoba nabo manje lento iyangishiselisa mfethu ukuthi manje sifunwa amaphoyisa mfethu. Kulungile mfethu asambe lo athi ngiyeke vele uyisigwegwe mfethu. Washiya lowo lethwa leli phoyisa manje wena. Uzowenzani wole? Tholakale mfethu ubufakazi mfethu asihambeni mfethu. Ewasilahla mfethu lo muntu mfethu sitshontsha naye mfethu wenza lento ayenza. Hey wengoma, nayi le ngoma. Hey yaboma, wala. Detective Clark, how are you? You good? Okay, and yourself, man. What's It's been wrong? better. Hey, man. I don't know if you heard, I got robbed. Robbed? Where? Yeah, in Molweni. And what were you doing in Molweni? You know that area is dangerous. I stress. I went for a couple of drinks, wanted to have some fun. Next thing, some guys jumped me. What did they take? Phone, wallet. You mean, yeah, did you see them? Like, Got their faces, got everything. Okay, okay. Also got some witnesses who saw them robbing me. All right. So, Oh, look. That's hectic. The reason I called you, I need your help. Okay, shoot, anything. I need you to Drive me around. I need to go to the police station. I want to go to the house near where they robbed me to chat with the mamas who saw them robbing me, see if they can figure out anything. Alright, it's not gonna be a problem. Can do that. Alright. Alright, jump in. Hey, I'm sorry about that, bro. Eh? Try no stress, man. Yeah. Part of life. Yeah. Hey, wengoma. Nayi le ngoma. Hey, yaboma. Ula, ula. Hey, wengoma. Nayi le ngoma. Hey, yaboma. Iya. Hey, wengoma. Nayi le ngoma. Hey, yaboma. Wala, wala. Hey, wengoma. Nayi le ngoma. Hey, yaboma. Ula. Siya. Hey, hey, mzonke phansi. Hey, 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 thatha le phone, thatha le phone. Mzonke phansi, Mzonke phansi, phansi. Yaba le phone ujwayela kabi neletha la le phone. Oh, jackpot. Hey, phansi wena, uslow. Buka ubukhazikhazi omngakanani khona la efrijini. Asinawuzala upholo nendlini yethu bajwayela kabi. Ngibona namasi la uzala bajwayela kabi. Namhlanje. Aha, bajwayela kabi. Lala phansi wena. Aha, Asinawo umuntu ozosifela, yabo kodwa siyabuya wena, siyabuya. la. Yes, baye. Sebehambile laba. Hawu, abasekho. Ifoni yami. Hawu. Ifoni yami. I-TV yami ikhona. Ifoni yami bakithi. Hayibo. Awu manje anibonanga ngisho noyedwa akekho nimbonile. Yabo lo bephethe isibhamu ngimbonile bekwabafana abancane nje labayana. Ungathi umpofu lo munye ugaxile lana. Hawe mala abafana futhi bancane uyabona nje ukuthi basaqala nokubamba inkunzi laba bafana. Ha, indlela abangene ngayo mfana ngeke. Yazi labafana laba yazi ngiyababona masuya bachaze bajwa bangijwayela labafana ngazi. Sobathola kodwa ezwana sobathola ngibafuna ngize ngibathole. Sobathola bangijwayela labafana. Hey, bangizwa ngoba I need to borrow your phone. I'll explain later. It's a long story. Oh, but I need to get one of the chicks. Chief, it's me. I want in on the case for Molweni. These guys have taken it too far now. They robbed me the other night while I was here in Molweni. Took my phone, took my wallet, took everything. I saw their faces, I know what they look like. Put me in, let me catch these guys. Even if you put me in undercover, I don't care. Let me catch them. Let me put them away. All right. Yeah. All right, thanks, Chief. I'll keep you updated on the situation. Thank you. Bye. Thank you. What happened, Des? Yeah. Other night I was having a couple drinks there by Jazz, and I wanted to vibe back to my place. So trying to call guy to come fetch me, not answering the phone. Eventually I managed to get hold of my girlfriend to come fetch me. Okay. So I sent her the location. While I'm waiting for her, these three guys, they pop up, took my wallet, took my phone, took everything. Thankfully, some ladies, some mamas in the next door yard, they saw what was happening. They started shouting. The guys got spooked and ran off. But managed to see their faces. So Can you recognize them? Yeah. Oh, can definitely recognize them. That's why I want Kevin to put me in on the case, even if it's undercover. I want to find these guys. I want to bring them in. I want to get them off the streets. Let's hope we find them. Wish me luck, man. It's gonna be a tough one. Yeah, it's difficult. Yeah, I can imagine what you're going through. It's bad. It's very bad, yeah. Sorry. I appreciate your assistance with the phone. Hayi bo, oh. Yazi bengisamangele ukuthi yaba le namba ongifonela ngayo. Hey. Yazi labafana sebeqala ukuba ingozi ke manje. Uyazi ukuthi ezinsukwini nje ade bengene la kamakhelwane. Hey, awuyazi into abayenzile labafana, bayangena babalalisa phansi, bayabakhuthuza, bathatha wonke amafoni endlini, baya ekhishini, badla, bayitika, bayasutha. Kuthiwa uma sebebuya-ke ngiyakutshela wena bepantsi uma wakhona, bacela ingane ukuthi baqabulise, bakhothe ubaba impandla, angiyazi nje into adila phala abafana sebeyeyisa-ke ngikutshele manje. Ngiyakutshela umuntu kumele avele ahlanganise iforum, ayikho phela lento. Hhayi sizophela emolweni. Cabanga nje uba iMoscow incane kangaka nje ukuthi singalokhu sidlala abafana babodwa. Hey ncese uma ukuthi nawe sebeze bakufica. Hayi mina abangijahanga kanje. Hayi ngashiya isithunzi ngiyakutshela wena. Ngashiya isithunzi. Hayi ngiyakutshela labafana bayinkinga kakhulu manje. Kodwa kuzoba right mfethu. Ncese. Hayi okay ngiyabonga ukuthi ungazise. Kulungile. Hey. Indaba Manje inkinga yethu-ke asiswenki madoda. Singale siyothenga ama-wings lapha into ebizayo. Asibambele amazubheka sibe right. Irabha asithi Zulu bheka at least. Lalela, yakhumbula ngala update esikade sisenze ebusuku. Ulayile ngamasha nawe mina ngawuphusha mqondo wami. Yayibona leyo nto. Hayi bo. Lalela njengoba ngikutshela kuney'nombolo zakho. Hayi sitazi mfethu. So wena ungahamba usibhele igawula lapha mfethu mhlawumbe thina sokulunga. Hayi bafo ngicela le. Nje wenze kangaka. Usatha le. Ya phela asinamali mfethu siyaphanta mfethu. Sizulibheka mfethu. Abashiphela imali. Noma nje Uthole ne-drink ne-drink mfethu. mngani wami. Straight. Sokulinda lawe mfethu uyazi. Sokulinda gazi. Ukubaba awuzali. Athi ngathola into ezongidinisa. Nale ndoda isaqhamuki. Awurest, sifuna ukwehlisa umoya, ibafethu hey, bafethu. Manje ibuku Baskido. Yini? Buka lapha. Ozongibukisa. Bafo yabo le ndoda ehla lapha kuleya moto le. Ile razo le yangilindisa ngomuno bafo kwethu leyana bafo. Xenophobia. Bafo. Yena lo. Bukuya kumaskido bafo. Cela upha amazulubheka awu-3. Qoqo. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. I-order yami seli-right? Hawu limgoqe. Ngiyacela bandla please. Okay. Hayibo. Ngathi khona nje la engwazala khona wena. Wazi mina? Eh ngiyakwazi. Hayibo. Wazi ba wena. Ngiyakwazi. Aliselesele bo. Wena ungazongibiza ngeselesele wena mfana. Hayibo. Wathatha izinto zentombi yami wena. Wenze njani? Wenze njani? Wenze njani? Wenze njani? Konakele bafo. Buka buka. Hayibo umuntu omqhavuna manje. Musa. Hayibo mfethu. Hayibo manje uyamqhavuna mfethu. Uyamshiya. Uyamshiya. Mfethu indaba manje mfethu indaba manje mfethu. Indaba manje mfethu indaba mfethu. Umuntu wena. Indaba mfethu awu mfethu. Ngoba ngithatha i-order lami mfethu phuthuma lento. Thula la kokubangela bangumsindo. Lokhu. Ubanga umsindo lo ngibangela umsindo. Uclever wena. Uclever wena. Phuma la moto la uclever wena. Angazi lutho malume, angazi lutho ngempela malume, angazi lutho malume. Malume angazi lutho. Umalume, umalume angazi lutho, angazi lutho. Cha malume. Uclever wena. Cha malume angazi lutho. Uclever wena. Cha malume, cha malume. Cha malume angazi lutho. Angazi, angazi. Okay, ima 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 malume. Angazi, angazi. Ziphi into zami pho wena? Baba khuluma baba. Khuluma baba. Khuluma. Ziphi into zami? Ziphi into zami? Wangidwazela manje. Hey, musukuphelelwa umoya wena. Musukuphelelwa umoya. Musukuphelelwa umoya. Khuluma, khuluma. Hey, hey, khuluma. Eh? Khuluma ziphi into zami? Eh? Tshengisa. Tshengisa la zikhona. Asambe phela manje. Isho amagama, ngifuna amagama. Sihambe ukhomba umuzi. Eh? Ifoni uSteve wazivulela. USteve yena wazi ukuqala amafoni uSteve. Oh, uqhekeza amafoni antshontshe uSteve. Oh, ngisebenza naye. Cha, sebenzi naye. Kwazi ukwenza amalume ngiyacela. Asambe. Asambe manje sekuyena lo Steve. Ukhiphe bonke labangani bakho. Wena uzokhomba umuzi onotshwala namhlanje. Asambe sukuma sukuma. Ngiyacela malume. Wena ngakaqedi la. Buka malume njani malume? Hayi angisebenzi yonke. Asambe baba. Sukuma baba, sambe baba, indaba manje. Asambe wena. Uzojwayela. Sukuma. Ujwayela wena. Yazi abantu awubazi. Sukuma. Ngizokuqedelela mina manje. Ngizovele kuqedelele mina. Phela enye indaba yakho. Oyenza isilima. Asambe phela solanda into zami lapha kulo muzi. Kanti wena unjani wena? Hawu. Samba samba samba. Awukwazi ukuthi ungaphelelwa amandla la into zami ngingayitholile mina. Uzona ubuclever. Ubuclever wena. Sambe baba. Sambe. Eka manje, phelele manje. Uyajwayela wena. Bathi nje wena ubazi. Lokungibone kahle. Ubalo. Hawu. Sanibona. Shwele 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 shwele. Kunjani, mama? Hawu wengane ongezwa yini? Ufunani futhi manje? Sayimina mama ngiyacela bandla. Ngathini kuwena ngokuza la ekhaya? Kwathi mama umcondo wami ungaphinde. Manje pho ubekiswe yini umcondo? Bengithi mama ngizobheka. Lela lela ungaze uzumbheke. Asenze nje, asiqale lento. Ngicela uphume. Noma iminute elilodwa mama ngiyacela. Ngithe phuma la ekhaya, uvala igate uma usuphumile. Hamba hamba. hamba. Bekukumcheck kodwa uthi uright. Hamba, awu nkosi yami. Fanele ngize ngikhuluma isiNgisi ni kanti. Kodwa Olet ngiyacela, Olet ngiyacela. Waze wangezwa wemfana. Waze wangezwa wemfana ngithe hamba bo, hamba bo, vala igate lami. Out, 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 out. Ya kanjalo. Ngaphinde uze la. Oh. Sinomngako wa. Unjani manje? Ubona ubonwana. Angathi uvela umabokoboko, uvela usuhamba ngemlenze ufo. Ufunani? Noma isikhashana ma. Eh sokwenzani isikhathi? Angisho le ngaphandle. Makumele ngi Lalela, uma nifuna ukubonana hamba lawa ama-crunches akho lawa uphume ngaphandle kwegate uyombona lo mngane. Ma uyazi ukuthi angikwazi ukuphumela ngaphandle bazongishaya. Eh nephela kanti wawuthi koba njani? Ngoba ngakutshela awuzwa. Uyabona ke mkhuba ongezwa? Uyayibona? Unjani manje? Buka manje uyakhala, ukhala inyembezi zengwena. Ngathini kwena? Angishongo ukuthi bakubamba bangangako kwalezi nduku zakho ezobulala into zami la. Nakhuya, nakhuya, nakhuya. Buka kunjani manje ukhala inyembezi zengwena. Thanda mase kunje ngikutshele. Maxoleleni mama please. Ini? Ngiyacela mwana. Hey, uba ungawulinga ungibhedele mina. Mina nginemisebenzi yami ngabe ngiyayenza la ekhaya. Uyokwenza lo yebo bangani bakho la. Ngalinge nje ungisangalela. Hayi, hey! Msindo ungangcolisa osofa bami ngenyembezi. Sala namakhulu sokwenza itiye ngitshela uyokwenzelwa yibona abangani bakho la. Ngalinge ungisangalele mina. Ngamphuza lengane ingezwa. Ikhila ayiyeka abangani. Abantu. Awungizenzele itiye. Wanyakaza mabili.